Wahluleka nje ukucikoza uyiqamba igama lokucula. Wavele wathatha lona igama eselikhona wathi uyigcokama elisha. Wazi kahle ukuthi akhona amagcokama. Khunsu, khunsu mehle khunsu. Khunsu, khunsu, khunsu Kumnandi mehle kanjani uma ubona umuntu khunsu. Kumnandi kanjani uma ubona umuntu uthi wenza into afuna ukuphikisana naye ngoba wenza ukuthi konke okwenzayo uyimisele. Hayi ukuthi nina nisuke nisike nganxanye njengomese. Anoyibuka into ukuthi iqalaphi iyaphi. Nibheke futhi bese ninginikeza ukuthi ubani onelungelo lokubiza nje umzali womunye ngomeni yakhe. Ngoba phela mase kusho mina nina hayi ke sekubuhlungu ke manje ngathi kunenaliti engene phakathi enhlizweni. Anofunda izinto nibeke ngendlela hayi ngokuchema ngoba umuntu uma umthanda ngokuchema awukwazi ukumkhulisa awukwazi futhi ukumbonisa uma ebheda uyohlala uhlasela laba abanye abantu nje kuphela wena wazi ukuthi iqhawe lakho right. Bafowethu asikho ke lapho, kodwa nje ke iqiniso linjalo, imili into injalo nje. Mhla ka 21 Gqumeni King of Maskandi Memorial Festival, wonke umuntu owumculi emgubhweni noma emkhosini webhovo likaDikadika, umuntu ekhathele ebuya okhuleni, akekho umuntu okufanele engakwazi ukuba khona uma engabhizi futhi engenzi lutho ngalelo langa. Simema wonke amaciko azobe khona, sitshelana inkundla inquthu kwelakithi kwantomqoma ngegogo. Uyathanda uthanda ujeze ekhulu khona, uyathanda uthandi, uyathanda uthandi wena obhala i-comment engayitholi kahle. Kobe kunjalo, sonke sobe sikhona. Nalomlwelayo uzobe khona abafowethu, thina asinankinga, asinankinga kakhulu. Nampa abafowethu ingiga kaMahlalela. Impela nje futhi ngaleya langa kube kumnandi ngabo laba ningafuni enifuna ukuthi besidelele thina singabadeleli bazobe bekhona lapha. Okunye okufika nikwazi ke balandeli bomculo ningabodelela umuntu nitshele ukuthi akazwani neqhawe lakho ngoba awubazi uma bebodwa ekhoneni ukuthi bayahlangana noma cha. Kele nangu lapha usimomoza simorontshisi. Igundane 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 liphume empushini bathi ubhekeni weyinsizwa uqisa amakoti, bathi ngubo zinde nyathelo wabade kwabafishane khona kwamadlikubana. Hayibo, Ngibona kahle. Ngibona umfana gijime naye. Njengoba silana nje singumgqumeni kahle kahle ngeyi-21 bafowethu, siyacela ukuthi sihlangane sonke, wonke amaciko, wonke umuntu siyacela ukuthi asondele sizobungaza usuku kaMgqumeni, inkosi yomaskandi. Siyanithanda kakhulu bafowethu, nabo laba abade abasithandi, thina siyabathanda. I-EP yabafana baMgqumeni nje namarabi ikhona online, ungakwazi ukuthi uyitholele yona, uyilalelele, uhleke, ujule, ujabule. Inhloso yethu ukujabulisa abantu. Othinteka kabi enhlizweni siyaxolisa kakhulu bafowethu, inhloso akuyona ukuthi niphatheke kabi, ukuthi nijabule. Ayikho ke into enobuhle ekuphela, yonke into ine advantage ne disadvantage in English, njengoba nazi ukuthi isiNgisi vele ngiyashaya kakhulu. Ngiyasho ukuthi bafowethu 21 21 December data lenu noma ngabe ungene wathini bafowethu, ngeke sibe nenzondo nomuntu omlandeli kaMaskandi, ngoba uma uxhasa uMaskandi shuthi uxhasa legend engisebenza ngayo, noma kuthiwa iqhawe lakho ubani, mina ngiyakuthanda kakhulu, ngiyakweseka ngoba uthanda lento engiyenzayo kaMaskandi. Nomsa darling, ngiyakhumbula mangifika ezulwini.